Ngekumhlobo onjengawe ngikhatha elanjalo angisenga ngabo ngekumhlobo Katalela, Senga pegago, Sibongile baba wethu engcwele phela sisho njalo namhlanje ukuthi uJehova ophilayo akekho ofana nawe nongalinganiswa nawe akekho kusukela emaphakadeni uze kube semaphakadeni umile uze kube phakade ezathi zezembiso zibuyebo amen kudlula izulu nomhlaba namazwe abantu eshabalala kodwa wakho amile kuze kube phakade sebonga ngalolu suku lwanamhlanje sihlangane kule ndawo sisho ngazulini ukuthi uzelwe baba wethu engcwele izwi lakho lisazowela phakathi kwethu awukhulume nathi engathi uyaqala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha wenzela ubuhle bokudunyiswa kwegama lakho. We give you glory, Lord. We give you honor for your worthy of the all praise. Ake simshayele izandla uNkulunkulu wethu thina sonke egameni likaJesu okuyisona ezizosipha izwi nababo uNkulunkulu pheka konke Hallelujah, hallelujah, hallelujah.